Ten Shop My channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Thank you so much. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 1, Marumo Gallants 0, Nedbank Cup semi-final. My brother, how's it? Thank you Mr. Ngobujani. Danko. Ngakutshela ngathi family yami yonke ngiyenze ini amabhakaniya. Mbeke manje. Ngimtshentshile yilo. Ngathi kuwe lamajezi sowachinja. I-family abuse. Yes, ngathi kuwe sowachinja lamajezi. Next season siwaye abe netayizi 2. Ngathi kuwe amakhaphu wami wonke ka River MTN phela manje ne-MTN ne-Nedbank kumele bayibize nge-Rivero Cup. uRivero uyahamba uyavalelisa manje. Uthi uRivero bafethu thatha yonke into ekhona ngobo kwanawe ngiyazi uFavor ngeke ngiyibize ngegama wonke ekhaya usabani lo uFavor neclub lesingazi ukuthi izoyenzani manje ngobo siku final futhi enye final futhi ungikhaza kahle kuphi futhi kumele ama-customer etheze awaphi ufuna baphi mina ngifuna abahlangane kube club e1 beze kithi bayenze kube isquad kube Chief Sundowns beze kithi siyasuka manje sa driver nefamily yami sePitori sibheke ebeze kithi esobafaka induku ubheke neStars S2 Sundowns and Pirates final yeCAF Pirates and Sundowns final yeNedbank ngobo wozekhaya ngizogaya membership card nje yami ngicela nginika unayo la awunayo uma ngekho la angihamba ngithatha membership card ngekho la angithathi thatha membership card this is the last card ngicela ukuthi unqobo eze kuphi The Pirates. Thank you. Come on, I'm coming Thank you.